Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uMikel Cardoso ukholelwa ukuthi umdlalo ozayo weBetway Premiership neKaizer Chiefs ngomgqibelo ubhekwe ngabovu futhi iSundowns iyona ebhekwe ukuthi idle ubhedu. iMamelodi Sundowns eqhakele kulokho izokwamukela iChiefs esendaweni ka-8 eLucas Moribe Stadium. iSundowns yona iqhakele ngamaphuzu angu-26 phezu kwezimbangi zayo, nakuba iChiefs inomdlalo esandleni. iSundowns isishaya amagoli angu-46 emidlalweni engu-19 kanti iChiefs isingenelwe ngamagoli angu-23. uCardoso nokho uyawuchitha umbono wokuthi umqeqeshi weChiefs uNasruddin Nabi uzosebenzisa indlela yokuzivikela. Uzwakalisa inhlonipho ngamakhono kaNabi ukuqeqesha futhi wagcizelela ukuthi indlela kaNabi yokudlalisa izohlala injalo. uCardoso uvumile ukuthi nakuba amaqembu ekwazi ukushintshashintsha isitayela sokudlala namasu ukulwa nezimbangi zawo, kodwa ukholwa ukuthi uNabi ungumqeqeshi onolwazi oluqondayo ukushintshashintsha kwebhola futhi ugxile ekuthuthukiseni iqembu lakhe nasekulungiseleleni umdlalo wakusasa. uCardoso uphinde waphakamisa ukuthi umdlalo kungenzeka ungabi ngolula ukuwunqoba njengoba kulindelekile. Uveza ukuthi imidlalo efana nalena ivamise ukuba nengqikithi ehlukile lapho ukuqina nokuncintisana kwamaqembu kuza kuqala kunomdlalo wezobuchwepheshe. Uyiqhathanise nemidlalo yasePortugal phakathi kwamaqembu aphezulu afana neBenfica, Sporting nePorto, lapho imidlalo ivamise ukuqina ibe nolaka kakhulu futhi kufakwe kancane ubuchwepheshe.